Ha, Lingomso, what's wrong now? What's utsuma now? What's wrong now? Sawubona Sipha, cela ungifihlela yini khona abantwana abangigijimisayo la ngibaphoqile ngiyacela. Ya, sihlela kithi ne. Ya. Ngiyabonga. Ya, yengibatshele ne. Yeah man. Ya, ngigadile ngesecurity. Yeah man. Ay bonjala. Ushwayela kabi lo usitshela ukuthi ubani unuka inyawo. Hayibo, nabayeza namantombazane. Hello Sipha. Sanibonani. Unjani? Ya, ngi-right. Awumbona ngingomso. Ulingomso. Yo, konje ngimbone ubulingomso. Qala singombuza kuqala ukuthi ukhona ne. Ya. Asheshisa uThepang. Yo man, ubulingomso. Lingomso. Thepang, sebefikile lamantombazane. Afikile lamantombazane ngithini ku? Batshela ukuthi angikho. Okay, ngizobatshela manje ne. Bye. Man. Yo, babu lamantombazane. Yo, girls. Uthi ulingomso ngintshela ukuthi akekho. Kanti ukhona lo, Chief Thepang isikele. Yo man. Yebo, ubani unuka inyawo. Ubani unuka inyawo.